Sanibonani guys, igama ngiqabile nginiphathela amazibela omkhokha angomhla ka-20 September. Yo guys, ukhulekana akadeleli kanje uqhuba intwala ngewisa. USiphamandla komfowabo ufikile la ahlala khona ezomtshela phela ukuthi unina akakudla ukudla futhi uthe uyoze adle mhlabuzwana bona bobabili. Yo guys, uthe mefika nje ukhulekana bekade vele sesemdlandleni okudelela. Uthe khulekani uma kahle. Uyangizwa kodwa uthi ngithini kuwena? Usethi khulekani hayibo. Ngubani uma ingahle? Ngiyanibona futhi nina nobabili nisemaqhingeni ukuthi mina ngigcine sengihamba ngiyohlala lapha kaMthembu. Kanti yini izinto ekuboneke lokho? Usethi-ke uSiphamandla, hayibo khulekani. Ngiyazi ukuthi mina nawe asiboni ngasolinye. Kodwa-ke uma kahlangene nayo yonke le nto le, uma angahlukumezi ngenxa yethu. Usethi uma kohlukumeza uma kusho khulekani. Mina nomthuma ukuthi angicishe ukudla angawaphuzi namanzi. Wena Siphamandla ungakhohlwa ukuthi wangixosha lapha kaMthembu. Manje usufuna mina ngilokhu ngilandelana nawe. Angiyenzi mina leyo nto. Usaqhubeka uSiphamandla ayithoka uthi ngicela mfowethu. Sicela bandle sibe ungazani ukuthi eceleni senzele uma. Asambe siyobona uma. Nangampela-ke wagcina evumile ukukhulekana. Bahamba baya lapha kaMthembu. Bathe befika nje kaMthembu hayi manje hayi bengibula kwembeswa guys. Umlomo umhlophe qwa. Hayi eyethile ngisho ukuyethenga ngakwazi nanokuyihlelela ngesinqe lapha empedeni. Ukhulekani-ke benoSiphamandla bamhlalisa kahle bamsikela nangemicamelo. Hayi kwabonga uManzimande wathi ngiyabonga Mvelazi. Ngiyabonga badabami. Hawu badabami ngiyanicela. Ngisacela bandla niyeke ukuqwibhana. Ngicela niyeke ukuxabana. Nalento enilwelayo nje ayisho lutho. Ukhulekani amane athi uyazi-ke ma. Uma ukuthi kumele ngilwe ukuze kube khona ofanele abeke lapha esihlalweni. Okuyena yena ofanele ukuthi abeke lapha esihlalweni. Ngingala kuze kukhumuke imikhono ngiyakutshela. Usethi-ke uManzimande, mntanami, lesihlalo akusisona esakho. Esamfowenu. Naye akasilwelanga lesihlalo. Akukho kuhle akwenzayo ukuze athole lesihlalo. Wagcotshwa nje ngoba simfanele. Wamana ihlokoloze inyoka isemgodini guys. Wathukuthela wagwana unwabo ukhulekana emezweni ekhuluma kanje. Umane wathi okay-ke asinalo usuku lonke la. Manje nifuna kwenziweni-ke? Wathi uManzimande, kufanele ukhothamele umfowenu njengomkhulu wamaJudiya. Wathi soze ngeke kuboneke lokho. Mina ngikhothamele lento. Yini yona le? Kusho ukhulekana. Wathi ngiyakubona wena mama. Sonke lesikhathi ubhizi incintsha ukudla ngoba nakho ufuna mina ngikhothamele isidakwa. Yabona-ke manje usungaqhubeka ukuzilela ukudla uyincintsha ukudla uyincintsha amanzi uzuye kagoqanyawo anginandaba. Mina angisoze ngasikhothamela isidakwa. Waqeda lapho abashiya kanjalo. Guys uManzimande akakhalanga kanje. Uzibhonqa embhedeni wakhala kwafika uMabusi ethi uzududuza kwanhlanga zimuka nomoya. uSiphamandla bese ngasazi nanokuthi enzeni beloko edla imihlathi embambathunina esho ukuthi hawu mfowethu hayi cha abantu bayashintsha impela mase bebona ukuthi na umbuso usezandleni zabo. Angiphathi-ke kaManzimande ngineshobe lokho ezibuza eziphendula ukuthi kanti ngabo lamathumbu yini mhlangizala lengane ngoba impela ulimi lukakhulekani liyahlaba guys. Lubukhala ulimi lukakhulekani luhlaba inhliziyo ephumele ngale. Kazi yozala nkomona. Phela lapho guys amazibela namhlanje ngakhohle ukusubscribe and like and comment. Until next time.